Oh, oh, follow me, follow my. Kan kwenzakalani la? Yazi lo uyambona lo mfana uyacula. Follow me. Athi ngiyombuza ukuthi kwenzakalani? Oh, follow me, follow my. Oh, follow me, follow my. Oh, hey, cheese. Boy, yazi ngiyakubona lokho uyacula. Ngiyazibuza lapha ngithi hawu. Lokho ucula kangaka kanti kwenzakalani awungitshele. Why ucula kangaka? Kwenzakalani? Hey, cheese. Ngiyakhonga mina ngentabeni mina. Bathi kudliwa amabheka namapizza. Kumnandi le cheese. Kulandele man, kulandele. Bathi kudliwa yini? Amabheka nama-cheese. Ya. Amakhoka abakhona ntwana. Ngiyahamba-ke uma ngabe kudliwa izinto ezimnandi. Manje ntwana yami ngitshele-ke kumele ngenzeni ukuze nami ngihambe. Cheese, ilula le. Komele ushaye ishoti, shayini skip shoti, phathi induku, siyahamba. Ya. Hayi wena ntwana uthi iskipa isifishane ne? Ya, cheese. Nebhruku elinjani elifishane ne? Ya. Hayi yazini, athi ngilanda nenduku ne? Ya, Hayi athi ngizilande ne? ya. Yeza manje. Ya, shashisa. Ya, bathe ngiphathe induku. Ngigcoke nebhruku elifishane. Ngihambe ngezinyawo. Ya, hayi sengiready manje, thinye kumfana. Ya, boy sengifikile-ke ngisho uthena ngiphathe induku, ngigcoke ibhruku elifishane ngihambe ngezinyawo. Ya, cheese. Kumule ikepisi, ayifuneki ikepisi cheese. Ayifuneki ikepisi? Ya, ayifuneki cheese ikepisi. Hayi okay-ke awuthi ngiyikhumule. Mara inhloko yami iyahlekisa yo. Ya, cheese. Asicale sipractice before summer, cheese. Okay, asipractice-ke. Ya, sipractice. Okay ntwana njengoba ukuthi sipractice socula yiphi ingoma? Socula le wanini para ye. Wanini para ye. Wanini para ye. Kusasa cheese. Sihamba kusasa? Ya, cheese. Hayi alright ngizokubona kusasa mina sengikhaya manje. Ya, sharp cheese. Sharp ne? Sharp. Hayi shaya mara yo. Ya, sharp cheese. Hey, wanini para Wanini para ye.